umngani wami wena mfowethu yebo le ndaba le ya mama awubambela ubani ubalisa ubalisa uba awuthaba ubani lo ungabuza wena ubaliso umbhalisa uzafonela yakho nje manje umbuza ubalisa ubani angeke ngisakhona ngithi angeke ngisakhona yazini ne masiyeke manje futhi ngicela nekhaya nami lathi yo Sawubona seswami. Hello papa kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sikhona. Ngaqala nje siyakwamukela kwishow Invasion of Privacy. Bengicela nje usitshele igama lakho ukuthi ubani uswakuphi nokuthi yini ekulethela namhlanje. Igama lami nguSara ngihlala eDiplofu. Ngibhalele le show because kunomuntu engihlekisana naye. So izenzo zakhe angisazithande ene. Bengi-investile kakhulu kuye. The way bengimthanda ngakhona nje yazini. Bengiyenza noma yini bengiza ngizincishe mina ngoba ngizithandela yena lo mfana so ngiyabona ukuthi ukhona into akazenza yena ngisazwisisi ngiyazama ukuthi ngithi ngiyamlandela ngiyahluleka sometimes yabo so that's why ngivele ngathi ngicela ukuthi ngibhalele ishow at least bazokhona ukuthi bangibhekise ngamanye amahlo at least ukuthi ngiyoze ngithole ukuthi kwenzakalani yeah so umuthi ubumthanda usamthanda noma usamthanda ngiyamthanda kakhulu but isikhathi wayenginikeza sona before angisasitholi so that's why nalolo thando lelinokuphunguka but angikwazi nokuthi angimthandi ngingakatholi iqiniso yabona so uyasolela ukuthi mhlawumbe ngiyasola kakhulu khona ukuthina hayi no ngakuziswami yabona uma ukuthi mhlawumbe khona into athize yabhizi ngayo or mhlawumbe idoje nyana usendaweni right yabo ngapha ngathi ngayithola yonke leyo nto at least ngizohlala nami ngikhululekile khuleka mawuthi njalo impela sombamba ngicabanga ukuthi sombiza umfethu la okay yeah mekafika ke then sizothatha amafoni enu uRasta lapha uyi-IT uzoba senze izinto zakhe bese yayibuya ifoni sivuliwe then ke you have access ukuthi ungakhona ukungena lapha nefonini ubheke ukuthi kwenzakalani ngama-message nama-DM ngiyajabula kakhulu futhi singambiza umfethu ngingambiza hayi asimbiza siyanamukela bafethu kule show yethu yanamuhla lena siyibiza ishow yothando i-couples therapy so siyasibiza nje ama-couple athandanayo lana ukuthi sibheke ukuthi basixoxele nje ukuthi ubudlelwano babo buhamba kanjani bahlangane kanjani awu baby most like isiphume endlini uthi siyaphuma out manje sesemakhamereni khambani kanti no baby mina ngeke ngize ngitshele ukuthi siyakuphi that's why angizange ngasho ngithe ngiyakukhipha siya somewhere ngikulethe la ngoba kukhona into nje engasayitholisisi ngawo ngiyafela sharp akuna flow khuluma fela sure mfethu so yabona lana kahle kahle into esiyenzayo we celebrating uthando lweni yabo yeah so ngiyacela ningitshele ngobudlelwano benu ukuthi nihlangane kanjani senibe together isikhathi esingakanani izinto enjalo ke angazi uba ufuna ukuqala kunina iflow yenu thi ukhuluma baby okay angakhuluma sihlangane eklabhini mina naye okay ngazibonela nje i-Ben5 lami ngalithanda so saqala lapho leyo nto leyo yeah okay injalo bafo plus mina ngithandela vele abadalanyana othandela vele sisabathe ukukhula alright bona nawe yeah sibonene manje ke ubani approach omunye hayi mengalanda sister yazi sibindi saphilisa sabulala futhi so awusukani ngalanda indaba yami abanjalo sure ngiyakuzwa nje ngiyakuzwa ngiyayithanda indlela ehamba ngayo yabona la ekhaya nje masixoxa kamnandi nje ubalekile ukuthi conversation iflow yabo so sicela ama guest ethu ukuthi asiboleke amafoni abo sibagadele wona ukuze phela ingayithola isiring ifone mid conversation sekumele sipause isikhathi nezinto enjalo so just for smooth transition isibambisa amafoni enu simbekele endaweni esafe lapha kune safe yawafaka phakathi maniqeda siyamgaya futhi ayibona into enjalo mari brand musepokoteni njani ni safe nake ijive yabo izophazamisa izinto la izinto zifana no signal so yebo lonto le mari izobuya khuleka uyanto service phone into encane iyabuya ifone usabelane relax ayibo awukhuleka nje yabo kuna jive ethe niwathola back kuserasta ayibo leyo ndaba lo so yeah sakule ndaba ka Ben 5 njalo sister awungitshele Brian so ubona isister ila yini yakuchaza ngayo
Mfana, yabona phelele umama. Yeah. Muhle. Hayi, type yami kahle kahle. Ngithe nje mangimbona ngasho ngathi hayi, ngiwusha isikhathi. Yeah. Ngahlala phezulu kwendaba naye, vele angicoma vele umama. Yeah. Sinsinzi njalo. Yini encanywa vele kusisabathe kuba mature. Mature. So ngisho ngincane abantu abadala nyana because Yeah. angeke sithulisane ngengcondo yabo. Uzongilungisa la ngibheka khona nami yabo. Yeah. So young blood, old blood. Ngiyakuthola njalo, ngiyakuthola. Wena sister wena ungathini nje yakuchaza ngomfowethu la? Yazi masisendaweni sometimes usuke ungabhekanga izinto eziningi. Uyachamuka into ibe surprise kuwena. Yeah. Sayenza khona okokuqala. Yeah. But yangidonsa ngayifila ngayi-enjoya and then ngabona ukuthi hayi umuntu right for mina ngibonanga kushoda anything ukuthi ngaze ngicomplain ngithi umncane ngoba yonke into engiyifuna kuye ngiyayithola ngibe right. Ayidonsa uyifila uyenjoy. Yeah. Kanjalo baba. Ngiyathola mfethu. Naye ngiyithanda mina into enjoywayo. Ngoba nalana siphethe nabo chef ke basiphekela into ebesiphakela into esienjoy yabo into kanjalo. So ngiphethe izinto zakhona ngara kuse rasta awuzwakala izinto ezikhala kahle lapha yabo wena nakhe wena mfowethu yabo le ndaba le ya mama awubambela bafuza ngezini manje yabona into ethunakalayo la njalo azengenye njalo relax akuyonto etheni Brian afeli yabo so ngiphethe inja yami ngale uRasta kwe-IT yabo inja yami futhi grand sharp i-IT specialist so wavula amabhelas yabo unlocka lethunakalayo namfethu ukuthi manje ke sengingakhona phela ukuthi ningene la kuma message nama DM nibheke ukuthi kuhambani mhlawumbe just in case phela khona into ekuphazamisayo yabo ungazo invest and then ulimala yabo lonto lo so baby kahle angithembi njengoba ungilethe la no now uzothola i-chance ukuthi ubheke la so it's not Lokho just nje masikeke nje ngifuna ukuthi mina nawe siphile impilo eright angithi ukhululekile kanti waye manje ngathi uyajumpa ngifuna uruthukile but like relax baba chilla masibe right siyathandana kakhulu so ungathuki mina ngifuna ukuphila impilo emnandi nawe so angifuni ukuthi ngiloko ma unemoto yami ngithuke hey ukuphi buya dali kanti uthatha isikhathi no ngifuna ukuthi ngichile ngizazi ukuthi umuntu wami ngiyamthemba baby ngifuna ukuthemba ngicela urelax ngifuna ukukuthemba since bengibona ngathi angisaboni kahle manje ngifuna ukuthi ngikhiphe lawo madoubt angithi ngefoni lo so ungathuki ngefoni angithi akuna nix la akuna nix angithi asibheke ukuthi akuna nix ngempela ke relax ubhale lapho mhlambe usende nje ilontuzana lapho ubhabhala i-fruits lapho kune-fruits elibheke phezulu lapha ngathi liyi-purple ufake nempentshisi usearche lona lapho and then baby la ipentshisi ubhalisa obani bathi ubhalisa usende ipentshisi ubhalisa ubhali kunobhalisa kuleyo pentshisi how ubani balisa ubhalisa uba awuthaba ubani loyo nami ngibuza ungabuza wena ubaliso umbhalisa uzafonela yakho nje manje umbuza kanjani ubani I love you kuna live kubhalisa hayi kade ziyabuyela ubhalisa kakhulu and vele grand chap hey awuthaba uthi I love you too athi mfethu bekumnandi siso jayami akahle mfethu ungenza njani kanti uma hayi mfethu uhamba la uthembe kanje akuse ukwenzela yonke into wawenza kanje awusebenzi ngiyakubekezelela ugibela mina udla mina wenza yonke into zonke izinto ezami uyamprovidela mfethu akasebenzi mfethu mina ngizithandele yena you understand ukuthi kunjani Brian mfethu kanti sifela kuba aboshuga mama iyo lento ngibonga ngayo le mfethu iyo mfethu awuthi ngibheke futhi umuntu oncane awuthami uma ubhalisa manje but Brian angithunanga nix mina wena ufaka amapalisa la okay njayama mfethu kodwa bethu my sister mbo bethu uphethe grand kanjani waye umenza ukane trans akumoshi mina kumosha wena mfethu waye uthuna kanje baby and then promise yena obani man no promise what yahle wena mangikuphi imoto yami ne uyenza ngazi ibhasi eligitshelwa eliyapi kuno promise futhi Brian ubani upromise baby okay wena sho ukuthi wena uzohlala uthanda na wonke umuntu naye uyamthanda ubhale semntini ufuna ukumbona kanti manje awuthami bethu ekuncane kanje my sister waye uthuna mfethu umoshile mfethu angithi yabona ifoni kuye mfethu okay upromise yena baby ngoba nale gift le ngakuthengela yona le hoodie ngiyibona ino promise la kwenzakalani kahle kahle akusuye lo promise engakushayela yena last how uzokhuluma uyenza njani kanti wena
Ufunani? Yini oyifunayo? Manisi. Kukonke lokho ngikwenza la khona ngibonga ngayo yona lento oyenza yona. Yo. Yazini mfethu ne? Yazini ukukuthanda kwami akusho ukuthi ngisilima yazi. Ngiyabonga ngawe. Cela umnikeze ifoni yakhe. Ngiyambonga. Mana manje ayikho lento oyenzayo. Sekuyiline kuyafola. Hey, upromise. Ngicela ukubafo ngimthengele igift. Yabona le gift le efaka upromise. Uyinikeza promise. Uyinikeze promise. Into ethengwe yimi. Akodwa Brian. Ngithengela yena. Mara Sho ukuthi mina ngibalekanga musi. Eish. Lo thande ngimnikeza lona unginuza ngalo. Kodwa Kuyenzakala kanje kanti? igift fethu. No. Angeke ngisakhona. Ngithi angeke ngisakhona. Yazini ne masiyeke manje futhi ngicela nekhiya zami lathi. Yo. Ngiyakanyani ngicela ikhiya zami. Hayi ngodlame sister. Ngicela ikhiya zami. Angeke ungenze. Ngicela ikhiya zami kunzima ngicela ikhiya. Ufuna ngizilande. Hayi ngeviolence sister. Ngicela ikhiya zami. La. Sis. Jwayela abantu kabi wena. Basazokuthola yeso. Basazokuthola. Awuthola icheese, unikeza icheese nebag ubona kahle ukuthi ngiyinja. Nasi, awusatholi nix. Uhambela hey landa lama cherry nyana wakho la onawo angisangendawo. How? Sangendawo. And ayisekho futhi asisazoyikhuluma. Okay. Sister, uyamyeka vele. Ngizomenzani? Ngizomenzani? Makhona ukungithithela ngaba yazi bangilokho ngiscroll ngibize nje ababalulekile abayitho ngibona ngathi ubusy nabo. Ubusy kakhulu angeke ngize ngikhona kusila abayi2 kuphela. So no, cela ungangibambi yazi. Ngalinge. Ngangibhori. Ifoni yakho? Yazi ngikhohle, yazi sengididekile. Eish mara out yami nawe. Bheka manje ulahle utethela ibhegi nje yami. Asho ngithi angithi uyazi ngeke udle ipapa everyday intanga mfethu. Mara fonini at least. Mara nawe mfethu. Nje yami hayi. Yini lento yenzayo? Uzenza bojubujuba bo King Ginger kwenzakalani? Hayi nix nje mina ngizama ukulungisa ination. Mfethu lelo wrong enudala i-wrong lento niyenzaba mfethu akumele sikhondone. Mara mfethu umoshele umunye umjida mfethu uyazi. Mara imama eliball fresh kanjani mfethu likuphethe grand. Ngiyaziphandela lapha yajo. Ey njengoba ngisho ngeke ngidle ipapa everyday uyazi kufuneka isteak nini kufuneka bomakhalamari mfethu. Eish anivare ne. Eish mfethu. Eyare nje nami ngibhalelwe kumele ngifile ispan sami nje. Eyare boy. Eyare. Mfethu manje ngizovaka kanjani ejardini mfethu? Wena kumele ungayo kureya uthami. Ngizokwazi ukuya endlini ngiyocolisa. Ugaye yimi. Hayi mfethu awuthunywa yimi uthi hey. Ake kuthumanga kha ukuthi uyodala urong. Uzenza njani? Hayi manje ngiphetha ngafokola uthami. Komele umphelele boy hayi. Otherwise uyatype. Mfethu local nyana ke mfethu. Ngizobona ukuthi hayi uthi ama ngizigeni mina mfethu hayi. Komele umfonele olele. Ne awujubujubu madoda. Hayi ba Rafika akuna floating vaya uthami. Are correct nje. Hayi sikhala on all cylinders, sikhala on all sides bafethu ubafo la. Ngathi umoshe bathi he fumbled the bag. Umama umnika yonke into umnika itrans yena vele bonke yazi netrans ngiyispanisa ukuthi vele ngithune zami izinto. Flop ngaye kumfethu evidence ila iPhone umama ungibhalele yatholakala ukuthi hayi ubhizi umfethu la yabo. Enjala kanani nelokuzana yokureya. Yeah, bandala wrong ngizotype. Buka manje akasena trans. Akatype. Zolungisa isizwe. We're fixing the nation piece by piece. La invasion of privacy bafethu sibalanda fresh. Uma ukuthi nawe mhlawumbe uyabona ukuthi hayi angisaboni kahle man. Content off team esikhona so keep enkingeni. Yeah, thatha lento. Ayinabungozi. It has been your truly handsome Hankeni umuntu emandi umbambolo ngihambile sifuze khaya konina. AKA handsome Hankeni AKA Mr Content lazodaba ngeniphakelele impahla isashisa le. Hayi ke ngokuzayo bafethu iyophinda ihlangane. Niyalwazi udaba bayi10 mina ngiyi1 siyabalanda siyabaslicer dango mina thank you bafethu sengihembe njengeshethi.